Themba esiphilayo esonkosikazi omdala ophilayo ngoba uyena umuntu okusuke kubunjwe ngayo yonke into. Uma ukuthi unkosikazi omdala akaphili vele isithembu ngeke size siphile. Into efile le asibe eceleni ngesithembu ngisho bethu awuzukuganwa isithembu. Uyazi ukuthi khona abantu besifazane abavumayo ukuthi baba ngisho ngabe kuthiwa ke awumthathi omunye kodwa ngicela ukulanda udadewethu ekhaya. Ngiyayithanda Ngoba esimeni sendoda indoda ayikwazi indoda ukulala nomnkosikazi oyedwa. Futhi kunesikhathi la umuntu wesifazane esendaweni yakhe angavumelekile ukuphatha izinto zendoda. dadweni kumele alekelele. Ingakho kuqala empilweni yami selokhu ngazalwa ngiyaqala ukubona umuntu wesifazana noma umama oneqiniso njengalo mama esivule ngaye. Angikaze ngimbone umuntu wesifazane noma umama oneqiniso njengalo mama esivule ngayo ngenkulumo yakhe. Lo mama kumfanele ukufundisa amakhosikazi aganile nokufundisa nje abantu besifazane kumfanele waza likhuluma umuntu iqiniso. Ake singene kuyona ke lesithembu. Lesithembu ukuthi sikhela phezulu. Yabo sithathe ngama emotions. Kwakona nje ukuthi kuthiwe indoda kumele ichaze izijuluke ichaza indaba yesithembu. Inkinga leyo. Yabona leli point leli elithi isithembu esiphilayo esinenkosikazi okuqala ophilayo. Into ekumele ukuthi ivimbe indoda ukuthi ingabe nesithembu unkosikazi wokuqala ngenxa yokuthi kunezimfanelo angazitholi ngenxa yokuthi kusuke kungekho ukuphila. Other than that ayikho enye into ekumele ivimbe isithembu. Umuzi umuntu athi ngeke ngikwazi mina ukusharisha indoda hayibo unendoda uyithatha phi wena wazwa special bo ngeke ngikwazi mina ukusharisha indoda yindaba ikhonto eshuta ngayo kukhona la engalungiswa ngakhona imfanelo zakho. Kuyezwakala mekuthiwa uthi awuvumi ngenxa yokuthi akakuphelelisile. Kuyezwakala mekuthiwa uthi awuvumi ngenxa yokuthi uyahluleka ukondla wena nezingane zakho. Uzomondla kanjani kosibili nezingane zakhe? Kuyezwakala lokho. Kuyezwakala mekuthiwa akakakwakheli umuzi. Awunali ikhaya lezingane zakho. Therefore akakwazi ukuthi akhiphe imali zale ekhaya bese yolanda omunye umuntu wesifazane. Izathu ezwakalayo lezo. Bese afika umuntu athi ngeke ngikwazi mina ukusharisha indoda. Lamadoda lawo athatha izithembu ngeinkanuko. Athatha izithembu ngeinkanuko. Manje le ndoda yakho ke lethu wena wedwa lekukhohlisayo ethi wena wedwa ucatha inazo yini inkanuko. Le ndoda yakho le ethi wena wedwa sofa silahlana akekho nje omunye. I only have eyes for you and you only. Izikhulumela isilungu ucathi ayinazo yini inkanuko. Uyazi ukuthi le ndoda yakho liphela usuku ingamkhanuka ngumuntu wesifazane engamazi. Ngoba phela kudaliwe indoda ungaphika uzume ngobhozo nawe ndoda phambi komuntu wakho kulungile phika phambi kwakhe. Ungaphika uzume ngobhozo. Indoda by nature yayingadalelwe ukuba nomuntu wesifazane oyedwa by nature. Ayingadalelwe. Yabo. So lamadoda lawa enu anikhohlisayo enithi wona wanazi inkanuko. Amadoda aneinkanuko lawa athatha izithembu. Ukube kuthiwa wanazi inkanuko ngaba waqonywa ngaphandle. Lamadoda enu ayaqonywa ngaphandle, aqonywa izingane ezifunda emarese lapha ezifunda ema-university lapha ayinonusele ngemali ngoba yilambile. Ahamba yolala nazo emahotela. Afike kwene sesula umlomo umuntu. Athi wena wedwa akekho omunye. Lamadoda lawa enu enithi awanazi inkanuko ayayimithisa ezinye zeingane ezama teenager.
bese yayiphika ingane, inqwaba yezingane eziphikiwe lana ngoba zizalwa amadoda ashadile kodwa manje ayefihlile iqiniso ngobani ethi wona anamakhosikazi awo uyena yedwa unkosikazi. Mekuwo kwavela uzongidivorce angiphuce yonke into. La madoda lawa enithi awanazo inkanuko ayiqedile ingane. Pho aqonyelani pho? So nincamela ukuthi la madoda eni aphila impilo yobuhlathi ngoba phela ubuhlathi lobu ukuthi uhamba uqonywa, uhamba umithisa, uhamba ulala yonke indawo. Amanye agijima kubaqwayizi, amanye agijima koDelilah ngoba efuna ukuvala lesikhala lesenkanuko le ethi wena awanayo wona ngobani ana one woman lawana ayithembu iwona neinkanuko. Uncamela ukuthi indoda yakhe iphila impilo yobuhlathi kunokuthi iphila iqiniso ngoba ayikho indoda eyayidalelwe ukuba nomuntu wesifazane oyedwa. Akusho ukuthi akumele ibe nayo ungaba nonkosikazi oyedwa, there's nothing wrong, kodwa akumele bese kumele ukuthi umuntu athi mefuna ukuthi abe nesithembu bese kusuka ukukhuluma. Ukufuna ukuba nesithembu kuyafana nokufuna ukuganwa, into eyodwa. Why manje sekuzomela ukuthi ngichaze ngithi mina hayi kufika umkhulu ozala ubaba wayengaganiwe manje ngithathela yena? Why sekumele ukuthi ngichaze izitori? Ngoba phela it's simple, ngifuna ukwandisa umuzi, ngifuna ukwakha umuzi, finish. Angifuni kube khona ingane ezozalelwa ngaphandle la. Zonke ingane zami ngifuna izalelwe la ekhaya. Ngifuna ukucontrol umuzi wami, ngifuna ukuthi kwazeke la ngidla khona. Ngenxa yokuthi we have been demonized ngendaba yesithembu nangendaba yesintu sethu. Sesisibuke ngathi into embi, engathi isono, engathi into engalungile. Ukufuna nje isithembu kuyafana nokufuna ukuganwa. Kuphela nje kumele kukufanele ukuthi ube nesithembu, futhi noma ufuna ukuganwa kumele kukufanele ukuthi usungaganwa. Hayi ukuthi konke wrong. Isithembu inhloso yaso ukwakha isizwe. Inhloso yalabo abasibeka kambi isithembu kokubhidliza ifamily structure. Into ekumele yenzeke nje going forward ukuthi kwehlika amalobolo, amadoda abe nezithembu. Le ingane lezi engathathiwe lokhu nexhaphaza, nifuna ukufika aphi ngazo? Nexhaphaza ingane zabantu, nexhaphaza nilala nazo nibuye sensula umlomo kumakhosikazi lawo enithi wona wodwa. Ayikho indoda engenazo inkanuko. Ifuka indoda ithatha isithembu for inkanuko, kanti into efihliwe yini leyo? Ngoba amadoda ayahala vele. Kodwa yonke into kumele ibe nesisekelo seqiniso, nesisekelo sesintu, nesisekelo somthetho wethu, nangesisekelo sokuthi ufuna ukwakha umuzi, not only inkanuko kuphela. Isithembu sadingakala madoda, kodwa mekukufanele. Siyabonga kakhulu.